sibingelela ababukeli emakhaya. Obengelelayo uSicebo umfana kaDlamini emsinga emachuna nakho besikhabane eGolden Sado ngamanzi. Ugeza sebegezile aka King Polite. Bathi ke abamaziyo iCrush eNtomzolova. Sibala neyakho, sibala neyakho. Hayi cha ngoba neyami angeke ngize ngikuphikise. Kodwa ke sikwesizwe namhlanje namhlanje ngiphethe umbuzo we100 la. Enzima yodwa. Qinile ngempela ischeme sami la. Kodwa ngicafuna ukuthi ngisheshe ngicacise lokhu. Sabonga kakhulu ukuthi usivashele. Abantu bahleze bekufuna. Siyathemba ukuthi bazophenduleka and sifuna ukwazi saqala ukuthi akuyona interview le. Siyaxoxa nje. Conversation Lawa engenza ukuthi ngawakhohlwa abalekile. Other than that nje siyaxoxa. Nawe uvumele ukubuza umbuzo. Usibuza ukuthi sichemeleni nasikubuza konje kuyaxoxa hlala. Bethu insizwe esencane yasemsinga engathi mangisho iminyaka yawo njengamanje bangakholwa abantu ngendlela oso igama lakho usukhulise ngayo ungayisho ama-2000 azothi mbo. Ukhula mfethu uyi-out nje esencane ububhizi kanje. Awu ngathi bekuyisikole ngapha ke masibe esikoleni kwewelusa ke ekhaya kufuyiwe. Sengisho ukuthi intombi zazi ukuthi ekhaya kufuyiwe inkomo ugcwele isibaya. Ebese kuba nje ke sasidlala nebhola ke kakhulu. Until ngize ngiqale indaba yesiginci ke ngase ngiphuma kule bhola ngoba kunokushayisana ukuqondana so ilokho nje isikole welusa ibhola neziginci. Kuyavela mfethu ukuthi wasuka eMsinga wayohlala ngaseGoli nakwela ogcina usuqhubeka khona ngemfundo yakho. Omunye umuntu engafuna ukwazi njengensizwe semncane emculweni ukuthi ukuba waqhubeka ngokuhlala ekhaya mhlambe ukuqhathanisa nokuhlala eGoli indlela yakho yomculo ungayibeka kanjani? Mina uhambo lwami lomculo kahle kahle luqalele khona eGoli. So ngathi ke mhlawumbe ubethu ngangesemakhaya amathuba amaningi engawathola ayengeke zebe khona makuthi mhlambe angiyanga eGoli njengokuthi umuntu owangifundisa isiginci owuproducer wami engisebenza naye namanje uthisha kaMchunu sahlangana eGoli bengihlala hostel eDenver so sahlangana khona sihlanganiswa ubaba because ke mabo unengane yakho wena okwazi ukuthi uyibone kuqala italent ukuthi ikuphi la iphiwe khona mangabe umzali ke mhlambe ke othanda ukuthi ukhathalele mhlambe ilokhu njane ama talent ezingane zakho uyakwazi ukuthi uyibone uyenzele ukuthi ihlangane nabantu aba right abangayithuthukisa kuleyo nto usuyibona ukuthi iphiwe kuyona. So ukuba seGoli kwangipha ithuba lokuhlangana nothisha umfowabo Mchunu wangifundisa isiginci senza ngenza idemo ngo2012 yayinengoma nje ezu2 ngishayela uyena isiginci ngangakwazi but ke ngase ngiyicompose ingoma ngicula ubaba ke wakunothisa lokho esengihlanganisa naye kangangokuthi ke nestudio vele bezinga seGoli ngalesa sikhathi bengabikho ukuthi uya ngasemakhaya uthola istudio zaseseGoli so amathuba abakhona ukuthi ngibe seGoli.